Wasukhuleka usungaphakathi. Singakusiza ngani ebusuku kangaka? Hayi khululeka ntombi. Ngize umngani wami. Uvelaphi? Ndoda amadoda. Ayi, ngisacela ukumshiya. Mshiye. Qhubeka futhi Madlanduna. Madlanduna. Lalela. Uyakhumbula ukuthi wangithembisa ukuthi njengoba ngikwenza umuntu kanje nawe uzongenza umuntu. Kanti ufuna ukukholwa kanjani wena? Bengisondela buduze kwakho ungigitaza umbone ngisineke uziboza uyaphila. Hayi kahle ngalokho. Makoti, bengicela ukuthi wenzele umusa ubuye ngesithunjini. Awukahle mfowethu kancane. Ladingiswayo. Yabo njengoba nje umsebenzi kaBhekumusi usondele. Bekumele ukuthi mina ngingene usikhuni ngokusesikweni ukuthi ngivuse umuzi kabhuti. Oh, bafo. Bambe lapho-ke. Kanti ubaba ubeseyilungisile yonke le ndaba le. Ukuthi ubani okumele angena kaMnisi, imina lo. Ubaba. Ngikhuluma nobaba. Hey, hey, awukaze ukuvuka le kwabafile ubuye uzosipokela la wena. Ubhuti. Hayi, ngiyakwazi phela ubhuti wami. Ngiyabona nje kunalento le idla yini ubhuti ukhuluma nami kwenzakalani? Sisi, uyakhumbula lesikhathi uthule mina umsebenzi? Ngikhumbula kahle bhuti. Ngamthembisa ukuthi ngamenzela noma yini ayidingayo. Ngiyakhumbula bhuti. Kwenzakalani? Eish. Manje uxamu usugija umgodi. Hayi wena bhuti wafuna isidina nalento yakho. Khuluma, kwenzakalani? Wena usuwenziswa kwaJesu. Uthi ashe enye into abechaze enye into. Kwenzakalani? Khuluma. Sisi, sisi. Ufuna ngibulala umthetho. Shembe! Kodwa futhi why ngempela ungalali? Yazi njengoba ungalali ukuthi uzogula. Eish, dadewethu. Umthetho uwuthwele lo mndeni. Uyindoda ehloniphekile. Angikhumbuli nawolunye usuku asibukela phansi. Hayi bhuti khona kunjalo. Kodwa manje sizokwenze njani bhuti? Indlela phela manje la zombili. Sizothuka indlela bhuti. Sisi wami, noma zingaba ntathu, angeke ngikhethe indlela ezohlukanisa umphefumulo nenyama. Hayi bhuti, kuyomele kwenziwe phela lokho. Angeke phela thina sikwazi ukuthi simelana nendlala bhuti. Siyolamba bhuti kuze kube yinini. Kumele mesikwenze. Cha, cha sisi. Kusho kona ukuthi lo msebenzi kungadalelwanga mina. Bhuti, awukwazi ukukhuluma kanjalo. Sizobulawa indlala la. Kumele mesikwenze bhuti, ngiyacela. Yeyi wena Siduphunga, ukhamisephi? Kunini ngizama ukukufonela? Mamela-ke lo mfana bomusa akafanga mani, uyaphila na kule ndlini? Musungitshelele bona-ke umama ukuthi futhi ngisazophila. Njengoba ngibuyile nje ngizophindisela okubi ngokubi. Ungazongikhokhobela mina mani. Nomncane. Ngiyakukhokhobela mina wena. Awona amanzi angangishisa wena. Wena uyixabhozi nxa ibhudela abafanyana la omncane. Mhlawumbe uthi kukhumbuze. Mdimande, yabo nje ngibuyile. Ubukhosi bonke bukababa ngizokuthatha. Ayikho inkunzi yakhishwa amathole esibayeni sayo. Mamela la-ke Nyambosi omncane, ngikuxwayise. Abodlala ngomlilo phezu kwendlutshana. Izosha ngobabili ngibawinile mina ngizothi ngithini wakwashongwe. Ngikufisela inhlanhla ngoba welile. Ngicela noma uyangizwa yini. Bhuti. Kuyalunga ukudla. Isikhathi sambili. Wethu. Ngicabanga la yazi. Ungesonto siza. Uzosiza. Sibabili bhuti. Hayi, angicabangi mina leyo nto leyo. Into encane lezi kupheka. Ukuthi izolo nje umzimba ubukhathele phela ngikajwayele ukusebenza. No, ukuthi yazini dadewethu angifuni ukuthi la ekhaya kube ngathi sisebenze yabo. Into encane lezi kupheka. Hayibo bhuti. Awudle sambeni. Ngiphake. Ngine-meeting nomthetho kuseni sengikhohlwe ukutshela before uqala umsebenzi. Kumele ngiphuthume njengamanje. So zonke ungadlanga. Ya, ngizocela ukuthi ungiphathele, okay? Ngizokubona. Usuyo-requesta-ke mina ngikushiya ne? Okay. Eyi ndodana, wonke umuntu la udidekile. Nami nganginesiqiniseko ukuthi ubuMusa umfowenu akasekho emhlabeni. Sonke amakhanda adidekile. Baba, wangenza ngakuqonda baba ukuthi kungani ngeno kaMnisi. Baba usuzovumela uBomusa amthathe nje kanjalo. Eyi ngiyazi ndodana ukuthi kwakuwena kwakunzima kangakanani. Wawungazimisele nje ukuthi uganwe ukaMnisi. Kodwa uyabona njengamanje eyi ngididekile nami. Angazi nokuthi ngathini. Baba ngiyacela baba, ngiyakunxusa Nyamboza omuhle. Ngivumele ngimthathe ukaMnisi. Ngisebenze kanzima baba. Sengize ngakha amanxiwa enhliziyweni amathize ngaye. Ngiyacela Nyamboza. Oh, sikoni sami. Ngilunga mina siyaphila kodwa. Yaphila mkhona wami singacela mina. Hayi ngiyancenga nami. Yazi Mvuleni. Ngizwisa ubuhlungu lento yokuthi angikwazanga ukufinyelela emngcwabeni kamfowethu ngezizathu ey'thile nje. Uma nami nganginesifiso. Kodwa ngingaqinisekisa manje ukuthi ngikhona futhi akuyindawo. Hawu. Kanti bawuvile? Ngiyezwa futhi nje ngiyaxolisa kakhulu. Yazi kubuhlungu kangakanani ulahlekelwa umuntu omthandayo. Kodwa hhayi mhlawumbe leyo ngakufelwa Mvuleni. Kade mkhula wami. Empilweni nje angangiboni ukuthi ukhona umuntu loyo-ke akhone ukuvala lesa sikhala semyeni wami. Kwayimina Mvuleni ngalahlekelwa. Akuwena wedwa. Lahlekelwa ubaba, lahlekelwa ubhuti. Kwazise phela uBhekumuzi bekona konke kumina. Wayengibeletha, ngimfundisa ukulusa. Kuningi nje ngabala shoni langa. Futhi kufa kunamahloni. Kuthiwa ngathi utonke tinhlanga kodwa akukhathali. Kulokhu kuyathatha nje. Kodwa engingakusho mina ukuthi khululeka manje. Ngikhona nginawe. Buhlungu lobo obuzwayo nami buhlungu engibuzwayo. Iva ehlabe wena, iva ihlabe mina. Ukuthi nje ngendlela ehlukahlukene. Nayo uzalo la ekhona ngibeka icala elikhulu futhi angangijezisa. Uthola ukuthi ngibuka umuzi wakhe uwa phambi kwami ngibheke ngawo omabili. Kodwa ngikhula kwami. Noma ngachaza kakhulu. Engakusho nje kuwena ukuthi menza kufanele wena. Wena ufanele ukukhuselwa isikhukazi esimaphika acuthiwe. Udinga indoda. Eyimina. Ngizama ukukhuluma nekhehla kancane ngalolu daba. Yeah, then right. Ngicela ungaveli amacala akho ukuthi ube ngumlobolanga kuze kusalele. Kanti-ke wezalo akubona ukuthi ubaba onecala la. Ubaba insizwa phela. Ziphelele nawe uyangibona. Uma ngabe uma wakho uyambeneka amathanga wonke umgwaqo ubaba kufanele enze njani? Bumusa, unyongo lokhuluma ngayo. Ukuhlaba ngempama khona nezwa. Ukhuza impela lona baba. Umama kasiyena nezo ntanga yakho. Ngixolise baba Nyambosi. Dingiswayo. Kodwa bengizofisa ukuthi mhlawumbe unginike nje insuku ezimbili ngikhulume noSikole ngoba bengifisa ukuthi umsebenzi ngimngene ngokusemthethweni ukuze ngikwazi ukuqhuba umuzi kabhuti. Ibambe lapho-ke bafo. Hhayi-ke bafo ke ngathi usindwe izinyawo. Yimina osezongena okaMnisi. Angithi baba. Yazi bafo, lento yakho usufakaze izinto engakufuni angiyithandisisi kahle. Angazi noma mhlawumbe le nsindiso yakho yini. Hey, asambeni siyodla. Silungisela ukuya emsebenzini. Le nto yenu lokhu niqwebhana la. Uthi umfundini kuthiwa ubumusa khona akafanga. Uthi lo bani? Hayi mamfundini mani. Nonsense nto ngokungibuza yona. Ubumusa kuthiwa ukhona. Jangas. Yakuhlinda impela nto madoda sezwana. Ungalingi umfaka mina esweni. Bese mandanga. Ngumsindo wayo yonke into le. Kodwa ke umusa ukhona kafanga. Wenza isiqiniseko sokuthi umuntu ufile nje. Mntanami njengoba bengisitsho kuwe yaba impazamo yonke le. Khululeka. Ngizothola inkabi mina bese yamjuqa lo mfana. Mina sengathi into ungakhawulezisa no ungakhawulezisa ntangami ngoba la mfana lowa angimfuni la nginyathela khona. Yala mfana lowa uyanginyanyisa. Uyanginyanyisa la. Uyanginyanyisa ntangami. Khululeka. Ngicela ukuthi wehlise amaphaphu. Uhlale phansi ufase ibhande. Sekushayela isilima manje sezwana. Alright ntangami. Ntangami ingathi ungayenza ngokukhawuleza lento leyo. Okay. Uyayeba ngithembile ntangami. Please na. Ngicela thembele kuwo. Thembele kuwo mfundisi. Okay. Ngenza njalo ndoda. Awu. Nkosikazi wami. Wavuka ekuseni wasuka amazolo kanye nabasebenzayo. Yiyo wafike namhlanje. Cha baba, ngizodla manje bengingidla ngingakagezi. Hawu pho Mntimande. Wadla kanye nabantu abasebenzayo. Ulwazi kahle uzomashaya inyoka lekhaya. Ngomusa, uvo wakhe emathuneni angasho ukuthi uzodelela umama lana. Bakwethu. Ngicela sidle siye yonke lento esiyenzayo. Hawu Mnisi. Awuvuleli. Kuphi imayaka? Awuhlale la mntakwethu. Khona sodla ndawonye. Ngiyaxolisa mkhula wami, angijwayele ukudla ekuseni. Yebo Musa, kaningi nje ubiza umfazi kaMenzi ngomntakwenu, uyangizwa? Mfazi kaBhemuzi lo. Akusoze futhi kwabo kaMenzi. Yena, kwakhulunywa yaqedwa yonke le ndaba. Ngitshele Nyambose. Ngaze uyashesha ukukhohlwa noma mncane. Wamthela emgwaqeni njengenja wena. Umama umuntu aze akwakana kuqala ekhaya. Sizodla la noma sokhuluma indaba. Nyambose, uzoyiyeka le ngane ikhulume nami ngale ndlela. Uzomyeka ngidelele ngale ndlela lo mfana. Onyembose, umamncane ayehlisa umoya. Umamncane ayehlisa umoya. Indaba yengeno ikhulunywa amadoda. Shobane, zithini ezintsha? Hayi. UNkosi wena nkosazana ugcine echazile ukuthi kungani inkukhu ingachami. Ima-ke Shobane. Phela wena uqukethe kakhulu izaga ey'fihla umqondo. Bese ziyaphuza-ke ekuthini kufike ey'ndlebeni. Ngithi mina uNkosi ukhulumele ukuthi yini eyenza ukuthi ashintshe amaphepha. Hhayi awukhuzeki wena Mbongolo. Uhambe wayotshubha ummeli womlungu wakho ngemibuzo. Bekuphoqa. Kumele sithole iqiniso inkomo esesensimini. Wenze njani umrekhodile? Ya, ngimrekhodile. Bengifuna ukufakaza oqande ikhanda. Singayidlala uma unganankinga. Yini le nto iqale ekuqaleni? Kufanele ngiyilungise kuqala bese ngikudlalela. Akunankinga. Ungayidlala bese uyi-fast forward. Wena kahle hle la uzele uzonyanyisana nami. Uzele uzohlukumezana nami wena. Uyahlukumezeka lona bawenile. Phela bengazi ukuthi mangabe ngigwaza wena sengikwazi impande. Hey, ufunani wena la? Ufunani bomusa? Izinto zabantu zibuyela kubanikazi manje. Yabo nje ubheka umuzi engasekho. Nkosana yaphehla impi. Imina manje. Bheka la wena wafa. Wafa wena. Yabona ukukhosa. Ngizokuphatha khona ngipoka nginjalo. Khona izinto ongazazi uma mncane ivuma induku. Kunamasiko adinga ukuthi walandele ukuze ube inkosana. Yabo nje uba wena kwathiwa ubaba yidle amaqanda ngakuwena. Uba wena uthinta iqanda kuwena uveza iphule ngaphandle kwenkomo. Mina uNyambozi wangishada. Mina ngalotsholwa ngathelwa ngenyongo la kuNyambozi. Lo wakusho ukuthi amathumbu akho iwena angaphatha inkosana yako uNyambozi. Kuba ukazange uziphathe wena. Zange ukwazi ukuyiphatha kahle futhi uhambe nje uvula yonke indawo. Njengesikhisi sewodrop. Yazi uyanginyanyisa wena. Hey uyangidina wena. Phalaza mamncane. Omunye okunye ufaka ukwazi ukuthi ngeke uze kwenzeke ngale ndlela ofisa ngayo wena. Njengila ngize kuwena. Futhi ngifuna uzovume ukuthi manje uzipho lwagogo lolu ludlayo. Uthi futhi ngihambe ngiye emsebenzini wasekhaya. Kwazise kunenkampani entsha ezovulwa emayini egolide. La zokhala khona siyabonga umusa mthetho isicathulo. Mina inkosana la. Akho mlanjwana yakusa isekhona ngisadla amabele. Baba, ngiyacela khehla lami ukuthi mangingaphucwa lokho okusenhliziyweni yami. Ngisebenze kanzima baba ukuthi ngifeze isifiso sakho sokuthi ngingene kukaMnisi. Ndodana, usuwasebenza kanzima kakhulu ukuthi ungaphinde ususe lokho. Hawu baba, kwasengathi inkulumo yakho baba inokungijikela nje. Uyabona, isiko aliphanjaniswa. Uma singenza lokho, singenza ukuthi ngisho uBhekumuzi lalele khona, anyanye ndodana. Baba ungathini uma ngase futhi ube umusa nyamalale? Uyazi lo mfana mina baba ngimethembi. Angimethembi impela baba. Menzi, cela ukuthi ungibizele uSipho no-Eve. Hawu baba bengithi sisakhuluma nje baba. Ngithe ngabona uSipho no-Eve man. Yazi nina nobabili. Umsebenzi endiniqashele wona aniwenzi. Nitya nje mahala nini imali yam. Imali mkhazi. Ngikwenzakaleni? Hey man, ubonga umusa akafanga. Angibuza ububhangi. Damn it. Yenzeka kanjani lento mgazi? Ngoba thina sazi ukuthi ube umusa wafa. Okay, imali. Manje mkhazi ufuna senze njani? Mhlawumbe simfune size simthole simnqume ikhanda straight away lo mfana. Yazi wena umuntu angakubona unxibe ngolu hlobo umhle unje acinga into yobana naphezulu entloko kuwe ubhadlile kanti usisiduphunga sesibhanxa sokuqala nesokugqibela lo mntu lo usebhizi usagadiwe ingqondo ingqondo yakho yiba. Kodwa mkazi, lo muntu mina into engiyaziyo, lo muntu wazi ukuthi kade afa. And nginesiqiniseko kulezi nsuku babhizi bamlungisela indaba ze-ID. So mkazi awuyiboni le nto ukuthi ngaphandle kwe-ID alikho icala la. Damn it. Uqala kade into enengqondo ke ngoku. Yazi kubhadlile ke ngoku into uzanayo. Khawulezani ke, hambani ukumfuna. Nimfumane kodwa ke kuyo yonke loo nto leyo niqinisekise into yokubana aniyi nina ngokunokwenu ukuyomfuna. Siyavana? Hayi khululeka mkazi, yabona ke this time around sifuna ukuthi sithumele iy'nyosi ezofika zimtinyele kube kanye. Kuphele ngayo. Konke ke makwenzeke. Kuyezwakala mgazi. Hayi cacile. Into engafuni uyilibala. Ke yonke loo nto leyo. Isiqinisekiso sento yokubana nanko nize naye this time ufile. Hayi njalo. Sengonze nginingisishwa njengenja yencasivalo angidliwa ngumzwa ngethwa yengane umhlolwa usekhaya asengibaphule tinyangeni ngihlahlule kubabholofiti bafakazelana ngesandla semvelo lesingihamba ngawo umshosha phansi nkosi kuthiwa nginjenje kulo mhlaba ngibulawa sihlobo sami sesingihambela etinyangeni singivumela ngiticitho maye kuthi uyaluma uyaphuphutha utenda longitsandzako akanti utselala lulaza sikwenkula uye. Shindi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.